Izwe yami makwamukeleke kuwe simakade dwala lami nomhlengi wami. Amen. uKristu uyinkosi. uKristu uyinkosi. Ngicela sicule kanye kanye bazalwane iculo 181 ngesiZulu. Sihlale. Ngiyafisa ukube ngiphinde ngifunde ivangeli ngenxa yabangena manje. Chapter 4 1 to 11. Khona uJesu waholelwa ngumoya ehlane ukuba alingwe nguSathane. Esezilile ukudla izinsuku ezingama40 nobusuku obungama40 wagcina walamba. Kwafika umlingi wathi kuye, uma uyindodana kaNkulunkulu yisho ukuba lamatshe abe yizinkwa. Kepha waphendula wathi, kulotshiwe ukuthi akusinkwa sodwa umuntu ayakuphila ngaso, kodwa ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Khona uSathane wamthatha wamisa emzini ongcwele, wamisa esiqongweni sethempeli, wathi kuye, uma uyindodana kaNkulunkulu ziphonse phansi, ngokuba kulotshiwe ukuthi uyakuyaleza izingelosi zakhe ngawe zikuthwale ngezandla ungaze waqhuzuka etsheni ngonyawo lwakho. uJesu wathi kuye, kulotshiwe futhi ukuthi ungayilingi inkosi uNkulunkulu wakho. uSathane wabuye wamisa entabeni ende kakhulu, wamkhombisa umbuso
imibuso yonke yezwe nenkazimulo yayo, wathi kuye, konke lokhu ngiza kukunika khona uma uziwisa phansi ukhuleke kimi. Khona uJesu wathi kuye, suka Sathane, ngokuba kulotshiwe ukuthi wokhuleka enkosini uNkulunkulu wakho umkhonze yena yedwa. USathane wayesemshiya, bheka kwafika izingelosi zamkhonza. Amen. Ekseni kuthandeke kuNkulunkulu ukuba mina nawe sibe lapha ukuzomkhonza. Ngibonga uNkulunkulu ngomusa wakhe owangenza ukuba ngibe ngumntwana wakhe, umusa omangalisayo engangingawufanele. Othi ma ubheka ukuthi wawubonani kimi Nkosi ngoba ngiyisoni. uNkulunkulu ukuthandile ukuba mina nawe sibe lapha ukuba sizozwa izwi lakhe bese siyamkhonza ngoba ufanele ukukhonzwa izimo ivuma noma zingavumi. Kumusa ke bazalwane ukuthi uNkulunkulu usilethe lapha. Emazwini asefundiwe maningi kakhulu. Ngithanda necollector lakhona lithi collector la namhlanje, uNkulunkulu onesihawu, uJesu wama wanqoba ngezwi lakho. Siqinise ukuba sibekezele ngokuthembeka nxa sibhekene nezilingo ekuphileni kwethu ngoJesu Kristu inkosi yethu ophila ebusa nawe nomoya ongcwele uNkulunkulu munye manje naphakade. Amen. Okubuya enhlizweni yami bazalwane ukuthi noma ngabe usuyicije kangakanani, wazila kangakanani, kodwa uSathane uyeza afinyelele kuwo. Wobuka uJesu eyindodana kaNkulunkulu ezilile ubusuku obungamashumi 40, kodwa uSathane wakwazi ukufinyelela kuye amlinge. Lokho kusinikeza bazalwane ukuthi nathi sisekulomhlaba sizolingwa ngenhlobonhlobo. Yingakho ngicabanga ukuthi leli collector lithi siqinise ukuba sibekezele ngokuthembeka uma sibhekene nelingo. Kumele njengabantwana bakaNkulunkulu sibhekane nelingo njengoba naye eyindodana kaNkulunkulu wabhekana nelingo. Uma ubheka lapha esifundwe khona incwadi isifundo sokuqala sikhuluma ngoNkulunkulu ukuthi uthatha umuntu wambeka kuphi, kodwa bese kuthi lapha sibona inyoka ukuthi esembeke lapha wamshayela umthetho ukuthi yenza lokhu nalokhu nalokhu, kodwa lapho ungathinti. Ukwenze konke kodwa la ungafinyeleli. uSathane ngobuqili akaye endodeni ngoba iyona indoda eyayinikeza umthetho uNkulunkulu, iyona eyayazi umthetho. uEva wayengawazi. Uma eza uthi ngempela ushilo yini uNkulunkulu? Uthi ushilo. Uyasho ukuthi ushilo, kodwa wathi asenze 1 no 2 no 3, kodwa lapha singathinti. Ngoba mhla sathinta khona lapho siyofa nokufa khona. Uthi hayi ngeke nife. Uyazi ukuthini mangabe sendlela phana uyabona ukuthi uNkulunkulu nizoba njengaye nizohlakanipha. Uma ikuzwa lokhu inkosikazi iwubona unxanelekile umuthi kuba udliwe, iyawuthatha iyawudla. Uma isiwuthathile yawudla ayigcini ngokudla yona, kodwa nalo owesilisa iyamnika ukuba naye adle. Lo wesilisa uyakhohlwa manje ukuthi uNkulunkulu utheni kuye ngenxa yalo wesifazane, iyathatha nayo iyadla. Emveni kokuba sebeseqile isiyalo sikaNkulunkulu, sebebona into akade bengayibonanga besenza kahle phambi kaNkulunkulu, sebeyayibona ukuthi manje banqunu bahambaze. Siyasazi sijeziso esatholakala lapho ukuthi kwenzakalani kowesifazane, kwenzakalani kowesilisa.
inhliziyo yami ke iyabheka abazalwane, ngihlala njalo ngiyibuka lento ukuthi nakuba imbhalo ifanele ukufezeka, kodwa uNkulunkulu akayishintshi into ayishilo. Yingakho ngelinye ilanga uma ngabe emjezisa omunye uthi mabe mbuza uthi kumele kwenzeke, kodwa maye kulowo kwenzeka ngayo. Into efuna uNkulunkulu kithi njengabantwana bakhe ukumlalela uNkulunkulu, ukwenza lokhu okushiwo nguye uNkulunkulu ukuze siphile. Ngiye ngalibheka ke leli culo lithi umuso omangalisayo ngeduka ngatholakala. Into eyenza ukuthi ngitholakale, into eyenza ukuthi umuntu atholakale ukuthi abuyele kuJesu, ngoba uJesu yena ophethe iqiniso, uyena ophethe indlela okumele basambe ngaye, uyena ophethe konke nokuphila kukuye. Kuthiwa ngenxa yokuthi uAdam wona sife sonke, sifile sonke ngenxa yokuthi wona yena sifa sonke ngoba siyinzalo yakhe. Kodwa into eyisimangaliso ngomusa kaNkulunkulu ethanda isidalwa esiwumuntu, uphinde uyamenzela ifavor umuntu, ulethe indodana yakhe ukuthi ngenxa ke yendodana yakhe kuthi obekufile kuphiliswa. Asisindiswa ngoba senzeni, asisindiswa ngoba singcono kunobani, kodwa umusa osebenza kithi. Besifanele ukufa, kodwa uNkulunkulu ngomusa wakhe wasenzela umusa ukuba siphile. Kodwa abazophila abantu abazothatha isinyathelo sokwazi ukuthi nanti isango okumele ukuba singene ngalo elingumuntu uKristu Jesu. Ithini lento ngiyayibuka nje ukuthi uNkulunkulu uyasithanda. Uyabona mangabe umuntu enze into wona, kulula ukushesha ubona ukuthi uyazi nje ubhedile lona, uyabona bekufanele mangabe kungaba kanjena yena athathe enze kanjena. Kulula ukuyibona into imikude, kodwa uma isibhekene nawe iyakwehlula. Ngikhumbuza inganekwane, angazi noma kuyinganekwane, kodwa nginika isifundo mina. Kuthiwa kwakunomuntu owayesebenza kumlungu thizeni. Wayethi njalo maselishisa ilanga ahlale phansi kwesihlahla athi wake wasilaya we-Adamu ngaba sikho lapha ukuba wamlalela uNkulunkulu. Kuthiwa besimhlupha lento umlungu ukuthi kodwa lo muntu lona yini lento ayishoyo. Bese kuthi ngelinye ilanga ambuza ukuthi uyakholwa yini, athi ngiyakholwa mina. Abesethi acabanga athi okay, usungisebenzela isikhathi eside, ngifuna ukukubonga ekungisebenzeleni kwakho. Kuthiwa wayesethatha wathi namhlanje iday off yakho, kodwa iday off yakho izoba khona la ngaphakathi. Ngifuna ukukubusisa nje, ubuse ngayo yonke indlela ongabusa ngayo. Uma kuthi vuka usuku uma uthathe drink uyithathe, wabeka zonke izinto, wathi uma kuthi lalulale, uma ukuthi yenza inoma yini wenze, kodwa nje lapha ya kuleli tafula eliphakathi nendawo ngicela ungathinti, ungavoli. Thawavele wayofuna nje igundane walifaka entweni waseyamboza, wathi nje ungalokothi uthinte laphana ngizobuya. Kuthiwa wahamba umlungu. Mangabe esedla lona enza yonke into athi ngeke ngiyadla khona kumnandi ngiyabusa, kuthiwa usuku lwami lokubusa, kodwa kunani lapha yana. Athi awuthi ngiyobheka, athi mase phathi nendawo athi uzoqhamuka umlungu abuyele emuva yobusa. Kodwa athi angikwazi, ngiyakhathazeka ukuhlala nento engayazi ukuthi yini le lapha yana. Wavula, kanti uvula ngalesi sikhathi umlungu esezobuya. Mayethi impelekeshe igundana akakwazi ukulithatha, kuphela injabulo nayo yonke lento ayibekelwe. Nanga umlungu iyahuthi imoto akasakwazi ukuyihlangabeza ayomvulela, isizathu isazelo sokuthi khona into ayenzile engalunganga. Wagcina wayovula ngoba uthi uyafuna umlungu ungene emzini wakhe. Into yokuqala umlungu ayenzayo wathi ngiyabonga ubusile ke namhlanje, wagijima wayentweni ayibekile ukuthi ingathintwa. Wafika wathi iphi into yami ebila la bengifaka igundane liphi. Wathi hawu basi, kwabe wobasi phela. Hawu basi ngonile, bengilokhu ngihluleka ukuthi yini lapha ngaze ngayovula. Wayesethi uyabona ke lokho okwenzile kufana nce nokwenza uAdam ngihambele.
waphela umsebenzi. Kulula ukubona iphutha malenziwa umuntu, kodwa mase kunikwe wena intambo nawe ungahluleka. Inginikani lento, inginika ukuthi uyabona njengamanje kuba sacima umciki ucime ukuthi Ramaphosa, uyabona uRamaphosa kwenzeke lokho kanti uyambona kuRamaphosa. Uma engathi uRamaphosa namhlanje awungene kulezi icathulo ungene, ungafika wenzeni, ungafika wenzeni. Manje ke ngithi okusenhlizweni yami bazalwane, okungifundisa khona ukuthi bakwethu akube lo nalo abheka uJesu udlule kumuntu, ngoba uzolibala amaphutha abanye abantu, uzukhohlwe ukwenza okufanele, uyaqamba uyafika umzuzu wokufa kuwe ubamba izinto zabantu ezakho zonakele. Ilokho okusenhlizweni yami ukuthi umusa omangalisayo kaJesu wanele bonke, kodwa wanele abantu abazothi mangabe beya kuye bathi uNkulunkulu ngelekelele ngingene ekamelweni lenhliziyo yami ngenze okufaneleyo, kunokuba ngibe busy ngibuka amaphutha abantu engingeke ngawaguqula. Kodwa uNkulunkulu into abedinga kithi kulomusa asenzele wona ukuthi sibe ngabantwana bakaNkulunkulu, ukuthi sibe neunderstanding yezinto ezenzeka kulesi sikhathi. Zithi mangabe zenzeka bese ngithi uNkulunkulu vele lokho wawushila ezweni lakho, uthe uNkulunkulu ezweni lakhe ngenxa yokwanda kokona kuyophola uthando kwabaningi. Lupholile uthando, luphole ngazo zonke indlela. Inkombane nomunye ukhomba loyana nomunye ukhomba loyana, kodwa namhlanje uNkulunkulu ubefuna abantu abazongena ekamelweni lenhliziyo yakho umuntu athi uNkulunkulu ngelekelele. Akungathi makubhubha kubhubhe ngami, akungathi makufa kufe ngami, ngoba abazali bakhulumile, izingane ziyawazi umthetho okufanele ihambe ngawo. Uma ngabe siqala phambuka endleleni isibona ukuthi imele usuku ungenacala mawukwenzile okufanele njengomzali. Ingikhumbuza umgazi lento, wayengimthanda kabi ubaba umgazi, wayeyathi we mntwana, phela ingane igama layo umuntu omunye. Usungahlala ungafinyeleli uNkulunkulu ngenxa yengane, uyitshelile wena okufaneleyo. Wena into engakwenza ukuthi ungafinyeleli uNkulunkulu ukuthi ingane awuyitshelanga yona ngoba ingazi. Umusa omangalisayo siuthole ngomusa, ukuphilo sikuthole ngomusa. Nakho konke sinakho kungenxa yomusa, nakho konke esiyikho kungenxa yomusa. Akekho umuntu ongathi yena anakho ingobe engcono kunobani. Futhi lezinto ezikufikelayo ilingo eyinhlobonhlobo, ezinye zazo uNkulunkulu uyilethe kuwe ngobe kwethemba ukuthi uzoyiphasa le test. Kukhona kwesinye isikhathi obonayo ukuthi la kufanele ngiqathaze itshe lokuthula. Uma ngithulile kuyahambeka endleleni, uliqathaze maqede zilunga izinto. Ubona ukuthi la itshe lifuneka lapha kuukuba ukuthi noma ngabe ifridge yami igcwele, kodwa ngizile sengathi akukho lutho, ngiyofuna ubuso bukaNkulunkulu bese uyibona izinto zenzeka. Ingakho ngelinye ilanga uthi uJesu bayambuza abafundi bathi thina sehlulekiswe yini ukukhipha leli demoni. Uthi abuyabona ke lolu hlobo lukhishwa ngokuthi umuntu azile ukudla akhuleke. Ngakho ke nathi bazalwane uNkulunkulu uyasithanda. Wonke umuntu ola endlini uNkulunkulu uyamthanda. Kodwa wonke umuntu ola endlini une package elingene yena. Nelingo ozolingwa ngazo zilingene wena. Sisemahlane angafani. Ihlane okulo alifani nehlane ngikulo mina. Kodwa uNkulunkulu ethembekile. Uthi akekho amenza ukuthi kube ngaphezulu kwamandla akhe. Kodwa konke lokho yikho ingoba uNkulunkulu kwethembile. Ngakho ke uma ukhona la kwabuthathu simzimba munye, omunye uyisandla, omunye unyawo, omunye ungamehlo, omunye uyilokhana nalokhana. Bekulindeleke ukuthi mangibona ukuthi khona into wrong, ngithi bazalwane niyabona ukuthi lento wrong. Bakhona abayizinyawo abazayohamba bayolungisa leyo nto. Kunokuthi ngikhuluma eceleni izinto zingalungi ngoba vela ngikhuluma kukhona ezinye izinto uNkulunkulu azoyibeka kuwe, kodwa bese uthi wena
bengubani mina ile nkonzo yokuzeya uNkulunkulu angayifuni kungcono uNkulunkulu akushilo kukusho noma ngabe abakwenza abantu usuku ungasenacala wena uNkulunkulu usithanda ngothando olumangalisayo kuthiwa mangabe uSathane esemtshelile ukuthi kulotshiwe ukuthi akusinkwa sodwa uthi ke kulotshiwe ukuthi ungayilingi inkosi uNkulunkulu wakho ukusho konke simnqoba uSathane ngezwi likaNkulunkulu yini bazalwane thina ezosenza ukuba sikwazi ukunqoba ngeke bazalwane ngikwazi ukuthi ilingoma ifika kuvuke into engekho kimi kufanele siwudle umqulu uma uNkulunkulu ethi wothanda umakhelwane njengalokho usithanda wena mase kufika isilingo esibhekene nawe bese kubuya lelozwi ukuthi uthe wena uNkulunkulu ngithanda umakhelwane njengoba ngithanda mina kubuya into ngeke ibuye into ungayithathanga wayidla yaba umqulo idla kuwe kodwa izwe lizovuka kuwe olifundile waliqonda lahlala kuwe bese likulekelela endleleni yingakho ngelinye ilanga ethi umpostoli Paul lapha yana ethi elokugcina hlomani ikhali zonke ngeke ukwazi ukuhloma isikhali ongenaso kufanele zibe kuwe uma ngabe ethi nikhuleke ningaphezi uma ungayiboni ibalulekile inkonzo yokukhuleka vele uzohluleka ngoba uyazi ukuthi uJesu eyindodana kaNkulunkulu kuthiwa wakhuphukela entabeni eyedwa ubusuku bonke wakhuleka ekhulekela ukuthi izinto zenzeke ingakho mina nawe silapha namhlanje ngakho ke wokubheke entweni ezenzakalayo kuwe ukuthi zenzakalela ukuba kube udumo kuNkulunkulu zikhona ezinye ilingo ozothi bangabe usuyinqobile kusizakala omunye umuntu oseceleni ongeke umazi wena athi ngimbonile umama ubani uthe ebhekene nalesi simo kodwa akayanga kwabanye uNkulunkulu kodwa uye kuye uNkulunkulu maqeda uNkulunkulu wamnikeza impendulo ngoba abantu noma bangekhulume kodwa bayabona ngakho ke bazalwane bekudingeka abantu ukuthi noma ngaba ufakazanga kodwa impilo phela ifakaze ukuthi wena ungumntwana kaNkulunkulu ikwenza kwakho akufakaze ukuthi wena ungumntwana kaNkulunkulu okumnandi bazalwane ukuthi mangabe sifika kuNkulunkulu akekho ozolanda ngokomunye kodwa wonke umuntu uzobe eyimele phambi kaNkulunkulu njengoba esayihambela nje umgazi eseparadise angeke kodwa akwazi ukuthi ngimsebenza yenzile bese ethi ha uNkulunkulu isithandwa sami umaqaba lapho usiyongibhekela yena kwanqatshwa kudala lokho kwathiwa hayi wedivas bakhona abaprofeti bakhona obani abalalele bona nathi ngalesi sikhathi sethu asilalele yena Nkosi nibusisa.